Ngiyayikhetha iGumgedlela Nkosi enkulu Bhomela Sitimela Samampondo. Baba mkhulu phakathi. Amen. Hayi sengikhomentile kakhulu ngendaba kaMax. uMax okuningi kade kuchaza beku-right mase ngilalela yonke ishow. Kodwa inkinga yakhe kuba uShembe kuphela. Suke wona lapho ngokufaka igama laShembe ngoba akamazi and uShembe uyinto ejulile nje bade ngichaza nje ngikuchaza ngasemavideo nami ukuthi nami engikwaziyo mhlambe ngayo uShembe leyanto intende kakhulu mhlambe it's 50% or less. Ezinye izinto uShembe wenza amanga kakhulu. uShembe wenza amanga ngoba ngisho ebantwini ayekade ephila nabo kakhulu umqali wendlela namanje kusenzeka ukuthi unyazi uyalazi uhamba nalo vele kwenzela into ongakazi uyibona. Usathi umfundisi wena vele likwenzele uthi nje ezinye izinto phela kukhulu siyichazela thina abantu esesibonile izinto emhlabeni. uShembe wagila okhokho bethu wabenza izingane ezincane, ayikho into engabenzela ngayo. Wayevele ethule mabephika njengoba sikhuluma nje ngananga ubaba elethe ezinye la amthuma khona la khona athuma khona uShiba silanga lishona wathi iyokhanya kuwe ngeke kuze uhlwe. Angempela indoda yoShiba siyahamba waze kulokho kusemini yona kodwa kusebusuku. Ngisazoyikhipha imanga khona nesinye isimanga senziwa inkosi ilanga ithuma indoda isuse kuphakameni isebuNambithi. Yathi ayithathi umobe u2 kuphela yayibuza athi mawuye ebuNambithi usuka la kanjwe insuku engaki. Yasho le ndoda yathi ngathi wakhanja 6 days mawuhamba ngenyawo transport discuss. Wathi hayi uzohamba 2 days ke mfana wami. Thatha umoba lo u2 wona umphako wakho. Naleyo ndoda yahamba kusemini kuyona noma wasekusebusuku nje kodwa kusemini nje kuyona kusile. Kodwa ke bengikuchaza lana uMax okuningi uyawazi umlando mbijana njengoba kade uchaza ke nalo wako Egypt uyiwona noma mhlambe kancane lapha khethe khona. Kodwa ayena ushayile impela ngiyambongela. Kodwa okunye fanele nikugade uMax ke uke waqala umuntu onyanywayo kwathi uyathuka unjani yabo. Kanti uMax mina ngeke ngaba naye na ku live ngabona ukuthi indoda ekanjani ayona le yanto yakhe yamvuka nje ngaleso sikhathi. Kodwa akayena umuntu onjalo unalo impela ulwazi yena. Kodwa ubungozi akubona noma inhlanhla alengela kuyo ukuthi angasabe iNazaretha amaduze. Uma usuhambe kakhulu ngenkolo kanjeya vele ugcina usuyiNazaretha. Abaningi ngibanake la kuTikTok ukuthi bamaNazaretha nje kodwa acashile ngoba kuba iNazaretha ukujula nokwazi ngezenkolo. Mawusuwazi kakhulu ekugcineni iqiniso ugcina ulibona ukuthi vele nanti lapha elikhona ukuthi nje phela abantu beNazaretha abasondele eduzane kwabo babone ukuthi hawo ilento esikhuluma ngayo. Yabo nje labantu engikhuluma ngayo nje uMax lezinto ayichazayo uyiNazaretha indlela akhuluma ngayo yonke le information yakhe ana. Bese kuzoba nabo umntakaPortia njengoba sebaze baphuma even kuye enkolweni ngoba bebona ukuthi ngathi hayi akuhambi kahle. umntakaPortia nje iNazaretha ngqo lezinto ayikhulumayo ngoba umNazaretha abantu abaningi abazi ukuthi ukukhuluma nangokuthi eneke abantu abamnyama beyimele ikhuluma ngaleyo izinto nje uShembe ayikhulumile noma singazenziwe ngoba phela siyabantu abamnyama. Ukhuluma ukuthi abantu abamnyama bahlangane bebe imbumba benzele amabhizinisi abo kubuyele le yampilo endala njengoba khona ivesi elisho njalo lithi wasibuyisela kuye kube sibuyele kuye sibe ngabantwana bakhe njengoba sasingabantwana bakhe kakade. uShembe ubebuyisela abantu ngalesa sikhathi sasendulo senziwa khona o-bartering system. Mawunembuzi unikeza umakhelwane wakho akunikeze mhlambe izinkukhu eziwu10 uphila kanjalo nje nango omunye olimile amaklabishi ngomunye iqhuda ngamaklabishi uhebelana nje kanjalo. Ingakho uShembe even ilolo leli uzamile ukubuyisela emuva thina sangalimukela. uShembe nje into ayikhuluma ngayo ukhuluma ukuthi abantu ababuyele kuAfrika basendulo bayimele bangathembeli kulezi ezinye izizwe. So manje abantu lento bayibukela kude mawubuka umuntu edlula ngakini efaka ibheshu ukuthi ubheke nangu lo muntu obhedayo yabo.
Mawusufike phakathi kufana noma mawusubhekene nonyazi lwezulu, ziyashintsha izinto lapha. Nabo bonke laba sebekhuluma kabi ngalo unyazi, mawusufika laphana usufike kwenye indawo. Kodwa-ke lezi ithombe engiyiveza lapha, iy'thombe-ke zabantu abaseduze sebeyihlanganisile iphazili. Yabo mawusuke ingane uhlanganisa iphazili, mhlambe unodoli owumuntu, uhlanganisa umuntu wakho usephelele, kodwa inkinga indlebe yaka-left ikwa-right, eyakwa-right ika-left. Sekusele ngithi uthathe le ndlebe uyifake ngapha, uthathe enye uyifake ngala. Ayibaphelele laba bantu. Bakhona-ke abanye ukuthi abanye sengibakhohliwe, kodwa nje nabo engibanakile abasefranti yale nto le engikhuluma ngayo, ukuthi bangase impela amathuba ukuthi babe ngamaNazaretha is 90%. Into mhlambe engabashaya, bangashawa ukuthi bengabi naso isineke sokuthi beyilandele leya nto, beyithole ukuthi kahle kahle yini ubuNazaretha, ukuthi ubuNazaretha yilo abakhuluma yabo. Omunye ngimkhohliwe lo mama lo engisanda ngimposta, bathi mama Matekwane, hayi lo ungqo weNazaretha. Yabona once wakholwa wa-straight, walandela ngempela imfundiso yeBhayibheli, usuphakathi ebuNazarethini. I-highlight nje enginayo noma i-summary enginayo engeke ngayichaza ukuthi ubuNazaretha njengakhona eTestamenteni Elidala ukuthi bonke abantu babengamaNazaretha kuze kuyofika kuJesu nabafundi bakhe, babengamaNazaretha bonke labo bantu. Sekuyindlu kabani kaJuda, wafa uJesu, wasala abafundi bakhe, baliphusha ubuNazaretha, kwafika uPawuli, wahlakaza yonke lento, wahluleka kodwa ukuyiqeda, yaze yaphela ngesikhathi sekunesikhathi sika-Constantine the Great, la kwasekukhona u-Ananias engaye ngakhuluma ngaye la, okuyena-ke laba abamba kuyo lezi incwadi zamaNazaretha, incwadi zamaHebheru ezaziwu-2 million abagcine beyishise khona. Lezi namhlanje ey'bizwa ngokuthiwa iTestamenti Elidala, ngoba iTestamenti Elisha ngisho uJesu akalazi, into eyabhalwa late, ekade ayihambela uJesu emhlabeni, sebebhala ukuthanda kwabo abantu. Kodwa nawe uJesu iy'ncwadi ayisebenzisa, iy'ncwadi zamaHebheru, iTestamenti Elidala. Emveni kokushisa iy'ncwadi eziwu-2 million books, Constantine washawa, babulala wonke amaNazaretha ayekhona, abaleka kusakazeke e-Afrika yonke, njengoba saye safika lana nathi siyingxenye yalabo bantu. Abanye bayiswa phesheya kwey'lwandle, bahamba ngemkhumbi, sebebanjwa ko-Liberia. Emveni kwalapho kwase kusunguleka-ke inkolo ye-Christianity, isunguleka phezu kwalesa sisekelo saleli qembu lalandela uPawuli, inzalo yalabo bantu ababengamaNazaretha aphucuzekile, ayihamba ngenkolo yase-West. Kwakuyizizwe ey'xubeneyo lezo, kukhona bona abantu baseRome nabase-Italy. Kwawuphela kwenkolo kaNkulunkulu namaNazaretha, nendlu yakwaJuda yavalwa phaqa, kwaphela nje indaba yamaJuda. Kwasala manje lawa amaNazaretha ayekade eyifeki, iwona-ke lawaphendulwa, kwase kukhandwa ini uKristu phezu kwalawo maNazaretha ayifeki. Asesuka-ke lawo maNazaretha ngiyichazile futhi indaba yakhona, khona la ama-topic athi umlando ngenkolo yobuKristu. Akhonza-ke iy'thixo-ke, kwafika lezi iy'thixo zasey'khandwa-ke, kwaqhamuka namagama oChrist ayesesungulwa ngalezo zikhathi ekade engekho phela. Hawu-ke ngayichaza nendaba yesithixo uMithras esagudluzwa, kwase kufakwa isithixo esabizwa ngoJesus Christ. Awu maNazaretha-ke esephendulwa abangama-Christians, asekhonziswa-ke lezi thixo, agujiswa okhisimuzi. Hayi amaNazaretha ayengawugubhi phela ukhisimuzi, abantwana baNkulunkulu ama-Israyeli noma amaJuda. Base begujiswa le mikhosi yakhona-ke eRome, kwaba ukuphela-ke kwendaba kaNkulunkulu. Njengoba ayishiyo amaRoma ngesikhathi kuqala ama-AD, athi isikhathi sikaNkulunkulu wethu anodomino in the time of our Lord. Ngoba amaRoma iwona ayesephethe umhlaba, kwase kuphelela-ke lapho kwavalwa phaqa ngenkolo kaNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. Kwaphela iminyaka uNkulunkulu nje engakhuluma indaba yakhe emhlabeni, njengoba kwakuvele kwenzeka phela iBhayibheli ihamba kanjalo. Ngesikhathi nje soNoah emveni ube sephumile nomkhumbi ey'ntabeni zase-Ararat, kwaphela nje indaba kaNkulunkulu. Iminyaka eminingi kwaze kwayazi uNkulunkulu wazovela sevela ku-Abraham, eseqhubeka lapho kuhamba nje ube on and off and kanjalo kanjalo. Emva kokuthi sekusungulwe iChristianity, uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba engasekho nje nenkolo yakhe,
Wahamba isikhathi kwathi makufika iminyaka yama-600 AD nakho sekuzoqhamuka uprofethi uMuhammad. Ilapho uNkulunkulu athumela khona ingilosi yakhe uGabriel wavela kuMuhammad kuze kukhandika inkolo yama-Muslim, Islamic, noma inkolo yama-Arab. uNkulunkulu umhlaba wonke wafika wavela kuleso sizwe-ke sama-Arabhu-ke, lo kuthiwa umenzi wezulu nomhlaba odume ngegama elithi uJehova. uMuhammad ngikhulumile futhi nangaye, uma umfuna ungamthola iy'ndabana zakhe. Kodwa uMuhammad entabeni ayekade kuyo wabonana nengilosi, abonananga noNkulunkulu. Wayenganako ukuthi wayenemlingo nokusindisa nayo yonke le nto, wayeney'luleko nje ezinhle njengoBuddha nendlela yokuphila kwabantu ayibanikeza bona. Ama-Arabhu-ke ngenxa yokuthi akwazi ukulalela uMuhammad ayibamba kuze kube namhlanje leyo nkolo ayebanikeze yona. uMuhammad-ke njengoba kuvalwe indlu yakwaJuda, uMuhammad ngokwe-family tree yakhe uzalwa endlini ka-Abrahama kodwa usendlini ka-Ishmayeli, njengoba uJesu babesendlini kaJakobe kuJuda. Lena yayisivaliwe phaqa kwaze kwazofika-ke isikhathi-ke sikaShembe. Uma esefika lo nkulunkulu eyibiza ngoShembe kulezi ndaba kade ngiyixoxa, uShembe wathi uzovusa indlu yakwaJuda njengoba evuse nje ubuNazaretha obabungasekho umhlaba wonke jikelele. Bazovuka la kwaZulu, uvuswa uNkulunkulu owuShembe, ebuvusa ngumprofethi u-Isaya. Njengoba kuchazile ukuthi emzimbeni owodwa lo ka-Isaya bushintsha bewumprofethi u-Isaya. Kuwo lo mzimba futhi kuphinde ku-operate uNkulunkulu. Kuwo lo mzimba futhi kuphinde ku-operate umudli wamafa, umnumzane womuzi wakhe, okuyena okuze waqanjwa ngaye ekugcineni. Later sekuqanjwa isibongo sakwaShembe, njengoba kuchaza ukuthi u-Isaya Shembe wayengayena isibongo sakho wakwaShembe, wayengowakwaKhumalo endlini kaNdonsa, okuyena-ke ovuse inkolo kaNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba, le kuthiwa amaNazaretha. Ukhona futhi umlando engingakhuluma ngawo ukuthi ngesikhathi esentabeni yaseNhlangakazi, iy'khulu okuthiwa zayisuka ezulwini, uYeshua kuthiwa wayekhona khona lapho ngesikhathi kufika uNkulunkulu entabeni yaseNhlangakazi, kanye nezinye iy'ngelosi ezazikhona ey'ningi. Lezi zayifaka imiNazaretha zaseyifaka amabhande amnyama lapha esifubeni. Ingakho phela uShembe eqambe nanemizi yakhe ngazo amagama ezindlu zakhona le, njengoba kukhona uJudiya nje, kukhona oBethlehem, imizi eqanjwe uyena uShembe. Ngoba nakhona ekuphakameni igama lakhona kahlahla iJerusalema. Basho njalo abaprofethi engakafika uShembe, omfazwe nozandile enkabeni, basho njalo bathi kuzokhandwa iJerusalema elisha, uNkulunkulu uzolikhanda kabusha. Kulokhu kuphindaphinda into eyayenzeka eBhayibhelini, njengoba kwakubhidlizwa nje iJerusalema kaningi, many times livuswe kabusha. Inkolo yobuJuda isiphelile, yobuNazaretha isiphelile, iphinde ivuswe. Senzeka leyo nto-ke, asaziyo ukuthi-ke njengoba bula eSouth Africa abantu bengabumukeli lobu buNazaretha, ukuthi uma bungasuka la buyoya kuphi, njengoba koKhongo behlupheka kangaka, yothi suka lento ibihambe ishona eKhongo salibe lokuthithiza. Bayayifuna koCameroon lento, bakhala abantu e-Afrika abahluphekile, wena uchitha ngisho ukudla lapho uyabusa awunakile, bakhonza umuntu. Webona ngesikade sekonakele. Ubani ngempela ongathi usamlindile? Ayikho into engayenzanga uShembe ekhombisa ukuthi uvele ezulwini. Akekho futhi omunye umuntu oyoke efike enze izinto ey'ngaphezu kwezinto ezenziwe uShembe, ngoba ngisho izinto ey'bhalwe eBhayibhelini akukho uShembe angakwenzanga okuwumlingo lo ubhalwe lapha eBhayibhelini. Uyishaye yonke wayiqeda. Ewelisa ngisho abantu imfula igcwele, bewele behamba emhlane wey'lwane ezasemanzini ayivusa uyena uShembe. Inzima iy'nkanyamba lezi ayivusa, gibela abantu behambe phezu kwazo, akhombe phezulu ngomunwe esibhakabhakeni, akhande ilanga, kube khona amalanga awu-2 akhakhisa umhlaba. Wakwayizwaphi into enjengaleyo? Yonke le nto into eyenzeka khona la eSouth Africa ngeke siyibabaze ngenxa yokuthi abelungu basenza sayithatha kancane zaba izinto engenamsebenzi walutho. Umuntu omnyama ngisho esebona angathi-ke uma esebone konke ekugcineni besithi hhayi, njengoba babesho kuJesu bethi uma bebabaza babeqala bephike phela esindisa uJesu, esindisa abantu, bathi besuke ekugcineni babebona ukuthi basindisa ngempela, bethi hhayi usindisa ngemoya kaBelzebuli lo.
umuntu omnyama kuba nenkani kanjalo. Ingako noShembe naye wathi mayesesindisa abantu la akhala amaKristu athi mayesebona ukuthi awusindisa ngempela athi hayi lo muntu unemithi, lo muntu unomhungu, ngoba sebebona ukuthi bahlulekile. Kodwa-ke engibakhohliwe ukubabongela bafowethu, ngiyaxolisa kodwa naba labe sengibavezile nje iy'thombe zabo. Inhloso bengithi angibongela laba bantu ukuthi basebeseduze kweqiniso kakhulu-ke manje. Sekonakele manje, isikhathi sesesincane kakhulu, kulate manje. Hawu, u-Enigma ngimshiye kanjani? Inkuzibalanga-ke iNazaretha le, inkuzibalanga. Yabo nje ma uyiNazaretha ngiyakukhuthaza kakhulu ukuthi ungaqheli eduzane kalo mama lo uMatekwane. Baningi-ke vele-ke abangamaKristu obabona ukuthi bangamaNazaretha, kufana nomama Mahlaba. Hhayi, inkunzi eNazaretha futhi le. Ukuthi nje usho ukuthi uNkulunkulu iplani yakhe ukuthi laba bantu abafihle abayekele lapha, ngoba uma bengaphuma ngempela beze eNazaretha, amaKristu angasala beyini, ngoba azosala enganamuntu manje ozokwazi ukuwagayida. Hhayi, kodwa u-Enigma unqo kakhulu, umfundisi kaShembe nje straight loya. Noma uyiNazaretha nje ungamdluli u-Enigma, ifuna umlalele impela izinto ayishoyo, kusuhluza lokho ongakuhluza, kodwa nje yena ayokusiza kakhulu ngemithetho yobuNazaretha. Inkinga-ke yabantu abaningi bafuna ukuphila nice life. Angithi ilento yobuNazaretha ungathi kunemithetho ekwenza ukuthi ungabisakwazi ukuphila le mpilo le esayinikwa ngabethumbi bethu, ukuthi ugunde iy'tayela zakho, wenze yonke into, wenze ama-birthday nama-Christmas nazo zonke le migubho yaseRoma. Iyona nkinga yethu yenza ukuthi abantu abaningi noma abanye sebebuthanda ubuNazaretha bashawa ukuthi abafuna ukuyeka lezi zinto zaseRoma. Utshwala, ugwayi, amaphathi, ama-birthday, okhisimusi nazo zonke lezi zinto, kanye nokuhlobonga, ngoba ngithi uma uyiNazaretha awukwazi ukuginqika nje ulale isinomi kanjani, uma uthanda awukwazi ukuqonywa isinomi kanjani. Hayi, iyona nto-ke efike bashayeka abantu abaningi. Besethi umuntu ngeke ngisakwazi ukuba sesitayeleni, ngigundela amafeint ami, ngenze yonke into yami le. Makuyisifazane angisakwazi manje ukufaka inzipho, ngigcoba ama-rodi, ngipende, ngifake ama-wave. Yabo, iloko-ke kufike kubashayeka abantu. Kodwa kulaba sengibabalile sekusela umoya kaNkulunkulu kuphela kubo. Umqondo yabo nje siphelele, isimnandi, ngoba sebephasile, sebeyihlanganisile ipuzzle kaNkulunkulu. Shoda indlebe ukuthi abaqondanise indlebe yaka-left neyaka-right ibuyele osayidini layo. Umama nje uMatekwane ukwakhuluma nge-Boerewors, ngeke ngakhuluma-ke ngokudla. AmaNazaretha nawo ayakudla ukudla okunye asuke engakuqondi kahle. I-Boerewors enakhuzana, i-casing yakhona kusetshenziswa ithumbu le-pork. Kufanele ukuqikelele ukuthi i-Boerewors ulithenga kuphi. Kufanele ngiphinde ngiyenze nje eqondene nokudla, ngoba uzothi uyiNazaretha uyitshela ukuthi ingulube awuyidli kanti uyayidla nje, ukudla amasoseji nazo zonke lezi zinto engisazoke ngiphinde ngiy'bale la. Liyaguqa igumgedlela, mzula amafutha omkhovu umuntu emneswaphathe. Amen.